Ngiyanibingelela nonke abafundi, ngiyathemba ukuthi niyaphila. Namhlanje-ke sizokhuluma ngale topic, sizokhuluma ngama-products. Kodwa phambi kokuthi sikhulume ngama-products, bengicela siqale sikhumbuza ukuthi besikhuluma ngani kumavidiyo adlule. Sike sakhuluma ngani ngoku-round offer, la khona besi-round offer ama-decimal numbers, maybe into 2 decimal places noma into nearest whole number. Sakhuluma nge-estimation of sets, sakhuluma ngama-sets lapho khona besi-estimate ama-set numbers ukuthi a-range between which whole numbers. Sakhuluma ukuthi ama-sets yini, sikhumbuza ukuthi ama-sets besithi yini. Ama-sets sithe ilama number lawa esithi masiwafaka kwi-calculator angasikhipheli i-whole number. Inamba ethi masiyifaka ngaphansi kwe-rule sign sifaka u-calculator konke lokhu ingasikhipheli i-whole number. O-square root 2 basikhiphela i-decimal number, okusho ukuthi u-square root 2 uyini, uyi-set number. Mase mfaka i-calculator u-square root 2 usikhiphela bani? Usikhiphela u-1 comma something, uphuma u-1,414 okuyi-number end, okusho ukuthi u-square root 2 uyini, uyi-set number. Ngobani? Usikhiphela inamba engasiyona i-whole number. Sazothi-ke okungasikona ama-set numbers ila khona sesithi square root, mhlampe square root sika-4. Masifaka i-square root sika-4 kuzophuma bani? Kuzophuma u-2, okusho ukuthi ama-numbers angasiwona ama-set numbers ama-square root of perfect squares. Ama-square root of perfect squares, khumbula ukuthi u-4 uyini, uyi-perfect square. Uyi-perfect square u-4 kanjani? Ngoba u-4 ukhandwa, siyazi i-perfect square sithe ubani? U-A times u-A. A times A usikhiphela ini? Usikhiphela i-perfect square. Usikhiphela i-perfect square. U-A sithe u-A uyini? U-A uyi-any whole number. Any whole number ongayicabanga. Asike sicabange sithi u-2. Makuwu-2 nangapha kuzoba u-2. U-2 times 2. 2 times 2 kuzoba ubani? Kuzoba u-4. Okusho ukuthi-ke wonke amanamba ama-perfect square kumele enze njani? Iy'thathe yona, iy'thamise ngayo. Leyo namba ezophuma lapho sibiza ngokuthi yini? Ama-perfect square. Kanjalo nama-perfect cube besithini? Bese ama-perfect cube akhandwa u-B times u-B times u-B. Why sinabo B abathathu? Ngobani? Perfect cube kumele i-times kawu-3. Ngako siba nabo bani? O-cube root, kusuke kuno-3 lana, okusho ukuthi masithi lana mhlawumbe sinobani? Sino-2 times 2 times 2 uzosikhiphela ini? 2 times 2 uba u-4, 4 times 2 ubani? U-8. Lokhu kuyini? Kuyi-perfect cube. Ngobani? Kukhandwe amanamba afanayo amathathu, u-2 times 2 times 2 waphuma i-perfect cube. Ya, ngako masithi lana i-cube root kabani? Ka-8. Cube root ka-8-ke kuzoba ubani? Kuzoba u-2. Ngobani? U-8 ukhandwe o-2 abangaki? Abathathu. Abathandana kangaki? Kathathu, hhayi ukuthi u-2 abathathu. U-8 ukhandwe u-2 times 2 times 2. Kwaphuma-ke ini-ke i-perfect cube. Ya, ama-numbers angasiwona ama-set numbers, amanamba-ke ane-perfect square under the root sign. Once kwakhona i-perfect square under the root sign, leyo number leyo ayisiyona ini? I-set number. Kodwa-ke siqhubeke-ke. Namhlanje sizokhuluma ngani? Sizokhuluma ngama-products. Ama-products sizokwenzani? Ila khona masikhuluma ngama-products, ila khona sesifaka ne-multiplication. Mhlawumbe masithi ubani? U-2 times u-x. I-product ka-2 times x ubani? U-2x. I-product ka-2 times x ubani? U-2x. Product ka-2 times 1 ubani? U-2. Yiwo-ke sokhuluma ngama-product la sizofaka ini? Sizofaka i-multiplication. Sesizo-multiply, ingako la sesibona sekunani? Sinobani? Sino-2x squared. Okusho ukuthi kade kuwubani? It's either mhlawumbe kade kuwu-2 times u-x squared noma u-3 njalo, u-3 times u-x squared
noma kade kuwu-3 masiyihlukanisa kuzoba u-3 times u-x times u-x. Ama-product wethu sizokhuluma ngokumultiplaya nakho lokhu sikuveze ukuthi kuphume kanjani, kuphume masimastiplaya lokhu kuyi-product yalokhu. U-x no-x kuzoba ubani? Kuzoba u-x squared 3, okay, times u-3. 3 times x squared kuzoba u-3x squared. Ila khona sesizokhuluma ngani? Sesizokhuluma ngama-term. Ama-term akhandeka kanjani? I-term lena i-term eyodwa kodwa ephume kanjani? Eyi-product, product yalokhu. Ake sikhulume-ke, ake siqale-ke manje-ke sikhulume nge-term. Asikhulume nge-term. Okay, sizobona ukuthi i-term yini i-term? I-term ikhandeka kanjani? Ukuze sibone ukuthi sina how many number of terms sibona kanjani. Masi-check-a lana siyabona ukuthi sino-3x squared plus ama-brackets wethu kuba u-7xy all to the power 3 minus u-125. Okay, masi-check-a-ke la ukuthi okay ama-term mangaki la and i-term ikhandeka kanjani. I-term eyi-1 ayibi nawo u-plus. Okay, ama-terms ukuze sibone ukuthi mangaki kumele kube khona u-plus noma kube khona u-minus in between. Once kwakhona u-plus noma u-minus in between, kusho ukuthi lapho sesinama-term. Kukhona i-number sithi mhlawumbe sinobani? Sino-x, mhlawumbe u-x squared. Once kwakhona u-minus la, kwakhona enye into engapha, ngisho kungathiwa bekuwubani? Bekuwu-ax z squared. Once kwakhona enye into ngapha, kusho ukuthi masisuka la sawuwela nje u-negative u-minus sesingena kwi-term yesibili. Once sathi plus sabhala okunye ngapha sesingena kwi-term yesithathu. Okusho ukuthi i-term ihlukaniswa ubani? U-minus noma u-plus. Ihlukaniswa u-minus noma u-plus. Kodwa u-multiply u-times awuyihlukanisi ngobani? La u-3 times x lokhu kuya-times-ana. Ingakho besivezile ekuqaleni ukuthi u-3 times x ukhandwe ubani? U-3 times u-x times u-x. Waze lokhu x no-x kuzophuma u-x squared no-3. Futhi lokhu kuya-times-ana kodwa ukuba kade kukhona o-plus la u-minus x no-minus x, yila khona besizobuka ukuthi okay sino-3 no-minus, no-x no-minus no-x. Siyabuka la sinama-term amangaki? Okay, sina 1, 2, 3 kodwa laba bayafana bese soku-add-a-ke lokhu. Sithi mhlawumpe u-negative x kuno-1 okhona la kuno-1 okhona la. Kuzoba u-3, ama-sign mangabe efana siya-add-a. Kuzoba ubani? U-1 plus 1 kuzoba u-2x. Bekuzoba kanje. Futhi bese soba nama-term amangaki? Bese soba nama-term awu-2, sino-3 no-2x. Nama-term awu-2 and ama-term akhandeka kanjani? Akhandeka ngendlela yokuthi le term lena kumele ingabi i-like term nale term le. Kungabi ukuthi ama-term afanayo. Mhlampe sinobani? Sino-y plus y. Sinama-term awu-2 kodwa manje ngoba ama-like term kumele siwadibanise. Lona nalona u-1y no-1y kuzophuma bani? Kuzophuma kuwu-2y. Sesiba nani? Sesiba ne-term eyodwa. Ya, ama-term-ke masi-check-a ama-term lana, ama-term wethu mangaki? Sinalokhu, sathola u-plus sesingena kwi-term elandelayo, i-term yesibili. Plus lokhu, i-term yesibili plus lokhu, sinama-term amathathu la. Ama-term awobani? I-term yokuqala ubani? U-3 x squared. Eyesibili ubani? Eyesibili yikhona konke lokhu 7x y to the power 3. Eyesithathu ubani? Negative 1, 2, 5. Iwona-ke ama-terms wethu lawa. Okay, ake sidluleke sike si-check-e i-expression. Si-check-e i-expression ukuthi yini ama-expression
Okay, so check-a ama-expression-ke manje ukuthi yini ama-expression. I-expression njengoba sibuka la, i-expression-ke yini? Expression i-combination yama-terms. Combination yama-terms uma ngabe njengoba sino-three x squared sibe naloku sibe naloku, loku-ke sekukonke sikubiza ukuthi yini? I-expression. Uma sinalokhu siphinde sibe nokunye okufana naloku, sibe nama-expression amaningi, okusho ukuthi nangama-expression sinobani? X squared mhlampe plus u-x plus u-3, iyona i-expression lena, mhlawumbe nayi enye u-y to the power 3 plus u-y minus 2, enye i-expression le iyi-combination yama-terms. Expression yethu inani inama-terms amangaki? Inama-terms amangaki? Awu-1, 2, 3. Khumbula ama-terms siyasenza njani? Uma siwabala si-check-a u-plus okanye u-minus sign. No-y to the power 3 saba no-plus sekuyi-term yethu yesibili le ngapha, minus sekuyi-term yethu yesithathu ngapha. Expression-ke, expression iyo le combination le yani yama-terms. Asiyibhale la. Yes, 120. Okay, and mawubuka sibuka lokhu sangaku-simplify. Mawubuka u-125 uyini? Uyi-perfect cube. Mawuthanda usangamsimplifya umbhale ngendlela yokuthi uzothini? Ukubusele lokhu. Sangambhala as ubani? U-5 to the power 3. Ngobani u-125? Khumbula kuma-perfect cube nama-perfect square besithini? Sithe perfect square ubani? U-a times a. Kuyini? Kuyi-perfect square. Kuyi-perfect square. Bazothi u-b times u-b times u-b, sikhiphela ini? I-perfect cube. Perfect cube. Okay, laphayana-ke u-125 ukhandwe ubani? U-125 ukhandwe ubani? Ukhandwe u-5 times u-5 times u-5. Okusho ukuthi usangamsimplifya o-5 laba. Okusho ukuthi usangamsimplifya la uma uthanda ungasawubhali u-125 ubhale lokhu. But-ke kodwa-ke asikho-ke lapho. Lokhu ukukhumbuzana. Lokhu iyona-ke ini? I-expression yethu le, okuyi-combination yani yama-terms. Nangama-terms wethu term 1, term 2, term 3, term 1, term 2, term 3. Okay, masidlula-ke sikhulume ngani? Sikhulume ngama-coefficient. Coefficient. Khuluma ngama-coefficient. Ama-coefficient, yini-ke ama-coefficient? I-coefficient inamba eba seduze kwale unknown le kwe-variable. Lokhu sithi i-variable, kodwa-ke si-check-a nayi i-coefficient. I-coefficient ile namba eba seduze, masithi u-7y maybe squared. Le unknown yethu lena, le namba ela eduze kwe-unknown sithini? I-coefficient. I-coefficient ka-y ubani? U-7. I-coefficient ka-x, i-coefficient yala ubani? I-coefficient ka-x to the power 4 ubani? U-9. I-coefficient ka-z, i-coefficient ka-z ubani? Kuno-1 ongabhaliwe la, u-1, ulo 1 ola ongabhalwa. Coefficient ile namba eba seduze kwale unknown lena esiyibiza ukuthi yini? I-variable. Coefficient, i-coefficient. Check laphayana ukuthi eyiphi-ke, awaphi ama-coefficient la? Sinobani? Sino-3x to the power 2, 3x squared. Coefficient yethu kuzoba ubani? 3. Coefficient yethu ubani? U-3. Masiza lana sinama-unknown wethu, nangama-unknown wethu. Coefficient yakhona ubani? U-7. Okusho ukuthi ama-coefficient wethu
kule expression lena u-3 no-7. Masiqhubeka sizokhuluma ngani? Sizokhuluma ngama-exponent. Sikhuluma ngani? Ngama-exponent x. Sizokhuluma ngani? Sizokhuluma ngama-exponent. Ama-exponent-ke yini ama-exponent? Exponent masi-check-a lana, i-exponent masino-x to the power 2, exponent yethu ile kulo 2 to the power 2 lona ile number ebala phezulu. Masinobani? No-z to the power 3, exponent yethu ile number la ibala phezulu, ibala phezulu. Masi-check-a la sinobani? Sino-3x to the power 2, i-exponent yethu, exponent ka-x kulo wa-2 lwa, exponent ka-z kulo 3 lo. I-exponent ka-a sino-a kuphela, exponent ka-a u-1, u-1 ungabhalwa la. I-exponent yalana u-1, yalana u-2, yalana u-3. Masi-check-a kule expression yethu ukuthi awaphi ama-exponent esinawo la. Sinobani? No-2. U-2 uyini? Uyi-exponent ngobani? U-exponent kabani? Kanangu u-x, u-2. Nalana-ke u-3 uyi-exponent, kodwa uyi-exponent kabani? Uyi-exponent yayo yonke lento la ngaphakathi kuma-brackets. Ngoba mase-ke yavalwa kuma-brackets kwathiwa to the power 3, okusho ukuthi lo 3 lona uyi-exponent yako konke lokhu la ngaphakathi. But la u-2 uyi-exponent ka-x kuphela ngobani? Akuvaliwe kuma-brackets. Okusho ukuthi lento lena ikanjani? Khumbula ekuqaleni besithini? Besithe lokhu kukhandwe ubani? U-3 x squared besithe ukhandwe ubani? U-3 times u-x times u-x. Lo nalo ngoba bayafana sithatha oyedwa, sidibanise la okuphezulu, khona u-1 khona u-1 kuzoba u-2. Futhi lo 2 uyi-exponent ka-x ngobani? O-x laba kade bephindaphindekile, kade beba u-2 o-x, yingakho-ke u-2 lo eyi-exponent ka-x. Lana i-exponent ka-3 mase kuthiwa siyabuza ukuthi i-exponent ka-3 ubani? Kuno-1 ongabhala la. Yingakho-ke sesithi laphaya exponent ka-x u-2, exponent yakho konke lokhu u-3. Yingakho ama-exponent wethu akhona lana ubani? U-2 lona nalo 3 lona, nalo 3 lona. Okay, masiqhubeka-ke sinani? Sinaloko esithi i-base. Sinaloko esithi yini? I-base. Naloko esithi yini? Esithi i-base. Yini-ke i-base? I-base, khumbula besikhuluma ngani? Ngama-exponent. Ama-exponent lama numbers ala phezulu, o to the power 2, o to the power 3, ama-exponent. Okay, i-base sesifuna uku-check-a ukuthi le exponent eyani? Leyo nto leyo sithi exponent lena ekabani? Iyona base yethu-ke leyo, iyona base yethu. Khumbula besisho sathi u-3x to the power 2, 3x to the power 2, i-exponent ka-x u-2. U-x uphenduka abe yi-base ngobani? U-2 lwana uyi-exponent yakhe. Nalana-ke ama-base wethu, ama-base ilawo ma-variables lawo ane-exponent. U-x une-exponent ewu-2, okusho ukuthi ama-base wethu ubani? X. Nala i-base yethu ubani? Yilokhu, lokhu okuphindaphindekayo lokhu. Nobani? Sino-7 xy. Yiwo-ke lawa ama-base wethu. Ama-base ilawa aphindaphindekayo. Khumbula lokhu kuphindaphindeka kathathu, asibhale la sokususa. Kuba ubani? Kuba u-7 xy, kuba u-7 xy, kuba u-7 xy. Yingakho-ke la sokufica sekuno 2 to the power 3 ngoba kuphindaphindeka kathathu. Lawa-ke ama-base wethu-ke lawa. Yingakho sekugcina sekuba into ekanjani? Kuba u-7 xy to the power 3 ngoba no-7 xy uba 1, 2, 3. Yiwo-ke ama-base wethu lawo. Okay, masiqhubeka-ke sibe nani? Siqhubeka sibe ne-constant.
Siqhubeka sibe nani? Sibe ne-constant. Okay, ake siqhubeke-ke sikhulume ngani? Ngama-constant. I-constant-ke ilokhu ile number lena, it's either kuba i-variable eseceleni njengoba lana sino-x squared naloko okuno-x, yilokhu-ke okungenako x okuba esikhathini esiningi kuba amanamba akanje noma kube u-c, okukhombisa ukuthi kune-constant ekhona la, ileyo namba leyo eba khona la. Khumbula besibe nani? Besibe nama-variables wethu, ama-variables athi lokhu ilama-unknown wethu lawa. Lana-ke i-constant ile number lena e-fixed eba lapha eceleni. Inamba e-fixed yethu ile, okusho ukuthi ubani? 125. Okay, masi-check-a nje ukuthi eyiphi i-constant la, sino-y squared plus u-y plus 2. Masifuna ukwazi ukuthi eyiphi i-constant lana, i-constant, okay, lokhu sithe ubani lokhu? Ama-variables la u-y no-y. Bathi lokhu yini? Ama-exponent lawa, ama-index lawa, ama-exponent. Lokhu-ke oku-fixed okula constant. Constant number, inamba lena e-fixed eseceleni. Ake sidlulele kuma-constant. Sibe nawo ama-variables. Kade sikhuluma ngama-variables. Sibe nawo ama-variables. Angiwafake la. Sibe nawo ama-variables. Ama-variables-ke noma sisho ukuthi ama-variables beshiye eqala ukuthi lokhu okuyi-unknown kuyi-variable lokhu. Nalokhu ama-variables wethu lawa. Ne-variable ewu-x ne-variable ewubani? Ewu-y. So x no-y. Lana nje ama-unknown wethu awu-2 esikubiza ngani ukuthi ama-variables okuwu-x no-y. Iwona ama-variables wethu-ke lawa. Ama-variables nala masithi siya-check-a mhlampe sinobani? Sino 3z squared minus u-7 p to the power 3. Mafuna uku-check-a lana ama-variables wethu, yiwo lawa ama-unknown, yiwo lawa. Variable ekuqala yethu ilena nale, ama-variables wethu lawa. Ama-variables lawa. Ngakho-ke lana sine-variable ewu-x no-y. Ngobani ama-unknown wethu? Nayi i-variable yethu, nayi ne-variable yethu oku-y. Nama-variables. Siphinde sibe nani-ke? Sibe-ke ne-equation isiyonke isiphelele i-equation. Masiba ne-equation isiyonke, i-equation yethu masithi equation equals to, equation suke sekuyiyo le expression seku-edwe bani? Equals to, that may be equals to 0. That's why kuthiwa i-equation. Okay, sinobala lapha sino 3x squared plus 7xy to the power 3 minus 125. Maye kwathiwa equals to u-0, lokho sekuyini? Sekuyi-equation le. Usungakwazi ukusolva, mhlawumpe kuthiwe solve for x. Uyakwazi ukusolva ngoba sekuno-equals to u-0. I-equation, iyona equation-ke lena sesiyakwazi ukuthi sisolve, mhlawumpe kuthiwa solve u-y, solve u-y, uhambe igcine mhlawumpe uzophuma no-y o-equals to mhlawumpe something mhlawumpe ewu-2x. Usuyazi ukuthi u-y u-2x because sekunale equal sign, equal equation. I-equation isuke-ke sekuyileyo expression leyo kodwa enani? Ene-equal sign, equals to something, equals to 0. Ile expression lena nayi expression yethu kodwa manje isuke sinobani? Sino-equals to u-0, equals to any number equals to c. Yeah, iyona-ke i-equation yethu. Okay, ake sikususe konke lokhu. Ake simuve-ke manje sokhuluma ngani?
Sizokhuluma ngani? Sizokhuluma nge-monomial ne-binomial. Okay, i-monomial, sibhale u-monomial. Monomial. Okay, sinani? Sino-monomial, sino-binomial. Okay, mono means one. Njengoba sizokhuluma nge-monomial, yize singazi ukuthi sizokhuluma ngani, kodwa ngoba sesibone umono, okusho ukuthi lento esizokhuluma ngayo iyodwa, monomial, bese size ngapha u-binomial. U-bi means bani? Means u-two. Okusho ukuthi umehluko between lokhu esizokhuluma ngako la esikubiza ngokuthi monomial ne-binomial, umehluko ngapha ukuthi sizokhuluma ngento eyodwa, ngapha u-bi means two, sizokhuluma ngento eziwu-two. Okay-ke, asichaze-ke yini-ke i-monomial. Khumbula sikhulume ngani? Sikhuluma ngama-terms, sikhuluma ngama-expressions. Okay, i-monomial i-expression enani enama-terms amangaki? Term eyodwa ngoba umono. Then u-binomial inama-terms amangaki lo expression? Awu-two ngoba u-bi means two, mono means one. Okusho ukuthi la monomial, ama-example nje e-monomial angaba ubani? U-3x. U-3x uyi-term eyodwa ngobani? Okay, manje la u-3x uyi-term eyodwa ngobani? Ayikho into ekhona eceleni mhlawumbe sothi minus one noma mhlawumbe sithi plus y. Masithi plus y kuzoba ama-term awu-two, akusiyona imono leyo ngobani? Sinama-term amangaki? Ama-term awu-two. Okusho ukuthi-ke i-monomial yethu ubone u-3x y squared yilona i-expression ene-term eyodwa. Kodwa masifika ngapha njengoba sho sathi bi means two, okusho ukuthi i-expression yethu enani enama-terms amangaki? Awu-two. Okusho ukuthi kusangaba ubani? U-x squared maybe plus two. X squared plus two, i-expression yethu lena enama-terms amangaki? Awu-two ngoba u-binomial. If bekuthiwa khona, okay, siphinde sibe nani? Sine-trinomial. Tri lona, tri means three. Umono means one, u-bi means two, u-tri means three. Okusho ukuthi nje kuthiwa trinomial, ama-terms wethu asezoba mangaki la? Asezoba u-three la. Lapho sizoba nento ethi x squared plus 2x minus 1. Nale expression le yethu iyi-trinomial ngobani? Ngoba inama-terms wethu amangaki? Amathathu. I-monomial ine-term eyodwa, i-binomial inama-term awu-two. Okay, siqale sizophinde sibuyele la kwe-trinomial. Ne-monomial ne-binomial. Khumbula ukuthi sikephi? Sila kuma-products. Ake sithi mhlampe sesiya-times-ke manje, siya-multiply i-monomial, si-multiply nani? Ne-binomial. Sobona i-product yakhona. Okay, asenze isibonelo, i-example yethu. Asi-check-e i-example, mhlampe sinobani? No-two, ake siy'khandele, sinobani? Sino-two x. U-two x uyini? Two x uyi-monomial ngoba uyedwa. Ngizomthayimza-ke manje, i-bracket, it means u-multiply. U-two x multiply by i-binomial, asithathe yona le, ubani? X squared plus two. Sinani-ke la? Sinani? Sino-monomial times ini? I-binomial. Ake siyi-simplify, kahle kahle siya-simplify-a manje. Simplify lana, sothini? Thatha lona, multiply ngalona, ngayo yonke le term le. Phinde simthathe futhi so-multiply laphaya. Okusho ukuthi sizoba nobani? Sino-two, 2x times u-two, 2x times u-x squared. Okay, u-two times one, two, because kuno-one lana,
u-x times u-x squared. Thatha u-x owodwa, siyadibanisa ama-indexes, ama-exponents. Kuno-1 la ongabhalwa, u-1 plus 2 kuzoba ubani? Kuzoba u-3. Okay, bese sithi 2x times by u-2. 2 times 2 ubani? U-4. Ya, amasayini ayafana, u-plus no-plus kuzoba u-positive lana. U-2 times 2 ubani? U-4. X times ayikho enye i-variable ekhona ngapha, uzobuya njengoba unjalo lo x lo. Okusho ukuthi i-multiplication ye-monomial ne-binomial nayo isiphumile la. Yaphuma iyini? Yaphuma iyi-binomial. Khumbula-ke uma ngabe si-multiply-a i-monomial si-multiply-a ne-binomial, i-answer yethu izophuma iyini? Iyi-binomial. I-monomial siyithamsa ne-binomial izophuma ini? Iyi-binomial. Nansi-ke ake simuve-ke manje, ake si-check-e ini? Si-multiply-ile i-monomial ne-binomial. Kwasiphumela ini? Kwaphuma i-binomial. I-answer yethu yayi-binomial, sayikhipha i-answer. Okay, ake sithi si-multiply-a i-binomial ne-binomial. Sithi si-multiply-a i-binomial, siyikhandele isibonelo sethu. Asithi mhlawumbe si-multiply-a x plus 2. Si-multiply-a nobani? X plus 2, mhlawumbe si-multiply-a no-x plus 3. U-x plus 2 si-multiply-a no-x plus 3. Ne-binomial lana, siphinde sibe ne-binomial la. Sesiya-multiply-a manje, siya-simplify-a. Sifuna ukuyibhala in a simplest form. Okay, into esizoyenza-ke la, sithatha khona lokhu le-binomial yethu yokuqala. Sithatha le ithemu yethu yokuqala, i-binomial yethu yokuqala, multiply ngayo laphayana, siphinde siyithathe, simultiply laphaya. Mase siqedile bese senzani? Sithatha lona ithemu lena, simultiply ngayo lana, siphinde siyithathe, simultiply ngayo la. Ake siqale-ke sinobani? Sino-x times x okuwubani? U-x squared. Sibe nobani? No-x times 3 okuwubani? Okuwu-3x. Ya, sesiqedile ngalokhu, ithemu lena size ku-2 lo. Sizothi ubani? U-2 times x plus 2x. U-2 times u-3 kuzoba ubani? 6. Sesiphuma nento ekanje bese senza njani-ke? Si-collector ama-like terms ngoba sizoyi-simplify-a, sifuna ukuyibhala in a simplest form. Okay, sinobani? Sino-x squared. Ama-like terms wethu u-3x no-2x. Sithi u-3 plus u-2, 3 plus 2 ubani? U-5. Izi-constant yethu plus 6. Si-multiply ini? I-binomial ne-binomial. Yasikhiphela ini? Yasikhiphela lokhu. Sikhiphela lokhu esikubiza ukuthi yini? I-trinomial. Ngobani? Inama-terms amangaki? Amathathu. Ake sizikhumbuze eqaleni besitheni? Sithelo 6 lona uyini? Uyi-constant. U-2 uyi-exponent. Lokhu kuyi-variable. I-variable lena eyi-base. Ngobani iyi-base? Ngobani? Ine-exponent. Bese kuba khona i-coefficient. Ya, iyona example yethu lena. Lana-ke besenzani? Besimultiply ini? I-binomial ne-binomial. Kuyenzeka-ke simultiply i-binomial ne-trinomial. Khumbula sibe nani? Besinani? Besine-monomial, i-binomial kanye nani? Ne-trinomial. Ake masimultiply i-binomial ne-trinomial. Asithi mhlawumbe sinobani? Okay, sithi i-binomial yethu siyiphe u-a maybe plus u-b. A plus b iyona binomial yethu le. Siyi-multiply-a nani? Siyi-multiply-a ne-trinomial. Okuwubani? Okuwama-term amathathu. Okuwu-c plus u-d plus u-e. No-a no-b oyini? Oyi-binomial. U-a no-b oyi-binomial ngobani?
unama-terms amangaki? Awu-2. Bese u-C, u-D, u-E unama-terms amathathu, uyi-trinomial. Siyakwazi-ke ukuthi simultiplye i-binomial ne-trinomial. Siyi-multiplya kanjani? Kuyafana nalaphaya kweni kwe-binomial times i-binomial. Besenza njani kwi-binomial times i-binomial? Besithatha le term yokuqala la kule binomial yethu. Sithatha i-term yokuqala simultiplye ngayo la, phinde siyithathe simultiplye ngayo laphaya, phinde siyithathe simultiplye ngayo laphaya. Uyabo? Bese siyabuya-ke futhi mase siqedile ukumultiplya ngo-A lona, sithathe u-B simultiplye ngayo la, sithathe u-B simultiplye ngayo la, sithathe u-B simultiplye ngayo laphaya. Kusho ukuthi into yethu izoba kanjani? Qala la ku-A kuzoba ubani? U-A, okay, u-A sizomultiplya ngaye lokhu konke. A times lona, times lona, times lona. U-A wethu uzomultiplya bani? U-C. A wethu uzomultiplya bani? U-C plus u-D plus u-E. Sibuye size la ku-B. No-B ngokunjalo uzomultiplya bani? U-B multiplya u-C no-D no-E. Kodwa mase simultiplya sesisebenzisa ama-expression wethu akanje, ngeke kusaba o-A, B, C, D. Kodwa-ke sizobe so-substitute. If la nje mala sino-x squared plus 2, ngala ifade khona x squared plus 2, uzothatha lo x squared wakho multiply le term izobilana, phinde multiply le term izobilana, phinde multiply le term izobilana. Then mase ufika lana nakhona lana shuthi sekuyini le esesiyibona la, sesinani? Sine-monomial. Sine-monomial times u-trinomial. Monomial times u-trinomial. Nakhona uyasuka lapho, thatha lena, siyasusa. Siyazi ukuthi monomial times u-trinomial nakhona kusimple kanje. Uyaqeda, uthe lo, multiply lo, multiply lo, multiply loya. Usuqedile izophuma i-expression yakho endelana enama-like terms. If azobe khona ama-like terms lapho uwadibanise. If azobe engekho kuzoba yiyona i-final answer yakho leyo. Lena-ke yini? I-binomial times i-trinomial. Saqhubeka nayo sayi-simplify-a yazoba simple kwagcina sekuyi-monomial times i-trinomial, monomial times i-trinomial. Ngoba sithathe ini? Lokhu times lokhu nalokhu nalokhu. Nakhona-ke ku-trinomial times trinomial sizokwenza the same thing. Uzoba no-A, B, C, D times E-F-G. Khona ama-terms amathathu times ama-terms amathathu. Nakhona sizokwenza kanjalo. Thatha i-term yokuqala times lawa times wonke ne-term yokuqala dlule kwelandelayo wa-times wonke ne-term elandelayo dlule kwelandelayo phinde wa-times wonke. Mase uqedile lapho, uma ekhona ama-like terms udibanisa ama-like terms ibe simplified.